Sawubona nonke. Nginguke si Hamlin, Zuzuzu. Sonke sifuna okuthile okukhethekile akunjalo. Indawo lapho singazizwa sikhululekile ngempela. Amagugu afihlekile anjengalawa ahona ngempela. Futhi eMexico, e-Yelapa enye yezindawo. Dolobhana elinchane, eliflilwe endaweni evulekile, elizungezwe ihlathi eliminyene. Futhi ukufela kwendlela yokufika lapho. Yebo, ngesikebhe Kuphela. Aziko izindlela, aziko izimoto, aziko izinkathazo. Kukona nje umsindo wa magagasi kanye nesitembiso sento emangalisayo ngempela. Loku akulona nje uhambo olujwayelekile. Kubalekela okujwayelekile. Esikundleni somsindo wedoloba na mahoni ezimoto, lapha uzozwa izingoma zezinyoni zasezindaweni ezishisayo. Imigwako ematasa ifenduka imigwako enesihlabathi. Kubukeka njengefilimu kodwa konke kokobo. Yileyo ndawo ozwangayo ngengozi. Iketekile ngoba ungafika hona ngesikebhe Kuphela. Ngisho nangafambi kokuba ufike, uzwa ukuthula. Sesiazi ukuti siafi. Sia e-Yelapa ukuyobona ukuti Leli gugu elifihlekile lisinikezani. Uhambo lukala ngesikebhe. Kufanele utembe ukuti lesi sikebhe sizokuisa endaweni efanele ukubonwa. Lena indaba ya lolo hambo. E-Yelapa inikeza inkazelo ensha egameni elithi uhambo. Sijwayele ukunetezeka. Kodwa izinto ezingle kakhulu empilweni zidinga umzamo. Kufanele upume endaweni yako yokunetezeka, futhi wamukele okungaziwa. Kusekona izindawo emlabeni lapho impukuko ingakafiki kona. Futhi kulezi zindawo imvelo yebusa. Lolu uhambo lwako uluketha wena. Asikale. Kungo Juni, ngonyaka ka 2025. Ilangalikanya by Puerto Vallarta. Idoloba selikala ukuvuka, jengomgwako o matasa e Madrid ngesonto ekuseni. Ngikala uhambo lwami e los muertos pier, okuichweba elidumile elinjengomkumbi olungena olwandle. Kusukela lapha, ungabona wonke amahotela amahulu nezindawo zokuvakasha zedoloba. Kodwa futhi indawo lapho ungabalekela khona konke loko kumataza, gokutata itekisi ya semanzini, noma ipanga. Ngatenga itikiti kumuntu ofete ibodi lokubhala na matikiti amaningi, jengomtengisi welotho. Isikebhe singchane, sivulekile, futhi sinofahla olulula olukuvikela elangeni. Ngihlala eduze kwa bantu bendawo, abasebenzisa lesi sikebhe hai nje ukutwala abantu, kodwa futhi no kutwala izinto. Loku akuyona into yokuhamba ubukazikazi. Kuinto yokuhamba yomfakati eya e-Yelapa. Injini ya sebenza, futhi idoloba lianyamalala kanchane. Ugulwe bay of banderas luyamangalisa, ngamawa alo, amabishi afihlekile, kanye nehlathi eliwukinsi. Sidlula nga semahaya ubukazikazi, futhi ngokushesha esikubona ulwandle oluluhlaza nezintaba eziluhlaza. Ukaputeni ushayela ngobuchule, hamba fezu kwa magagasi njengo kungati ubeloku ekwenza impilo yake yonke. Umoya onosawoti ushaya ubuso bako, uzwa ilanga nomoya ofolile. Lapha, umlaba wangafandle ukohliwe, okubalulekile nje ilesi sikathi. Ngemuva kokubjina, ukaputeni ukomba athi, beka, e-Yelapa leo. Inyanga yesihlabathi esigolide, izindlu egumeni, nomfula ogeleza ulwandle. Imvelo yaivikela, futhi ulwandle luyanga. Isikebhe sianchifa, injini yama, futhi sihlela kanchane singene echwebeni. Uhambo selufelile, kodwa uhambo lwangempela seluzokala. Usfikile, ukufezile, idoloba selinyamalele, esikundleni salo kuhona ukuthula kwemvelo. Uzizwa sengati awambanga nje, kodwa ungene kwenye indawo. Futhi kuyamangalisa, lungela ukungena kule ndawo. Siyakwamukela e-Yelapa. Lesi sikefe asimi kunoma yikufi lapo kuboshelwa kona izikebe. Kuna loko, sihlala nkoe sihlabathini, abasebenzi basisiza ukuti sehlelise izikwama zetu. Futhi sigsuma esikefeni sikonde nkoe manzini afudumele ase Pacific, izinyawo zetu zishona esihlabathini esitambile. Loku ukungena kwako e-Yelapa. Kulula, akunazo izinto eziningi, futhi kungo kwemvelongo kufelele, ibishi liijika legolide lesihlabathi, elinezihlahla zesundu nezindawo zokudlela ezingafandle. Izikebhe zokudoba ezinemibala zifumule esihlabathini. Izinja zilele elangeni, abantu bayabukuda futhi bahleke. Kuindawo enhle kakhulu futhi enokuthula, amanzi akwebile futhi aluhlaza okwesibakabaka. Futhi ngemuva kwechibi, amaguma ahlatini ayenyuka, ngazizwa sengati ngitole indawo eMexico. Ibishi lifana nongwako omkhulu, futhi abantu bendawo banobungane kakhulu. Izingane zigijima zingena zifuma emanzini, amadoda amadala aluka amaneta, kungumfakati ofilayo ngempela. Ngatola indawo, ngaoda isifuzo, futhi ngakala ukubuka impilo ikubeka. Umsindo wa maza ogwini wa ubonakala uisihlabelelo sele ndawo. Umbono wami wokukala nge-Yelapa kwaba ubulula bayo, konke kunesizota futhi kuyasebenza, izakiwo zihlangana nendawo. Izindawo zokudlela zizindawo ezilula ezinamatafula ngafansi kwezindlu ezinofahla olwenzelwe ngochani. Lapha, imvelo iona einhloko.
ibishi ulwandle ihlati, konke. Umzana ukona ukuze wenze loku okuhlangenwe nako kube nokwenzeka, enye indlela. Kule kakhulu ukuba sendaweni lapho abantu behlala ngokuvumelana nemvelo, enye indlela. Ngaleso sikhathi, ngangazi ukuthi kuzoba okuhlangenwe nako okungenakulibaleka. Ngezinye izikhathi, izindawo ezinhle kakhulu zilula, futhi e-Yelapa isibonelo esihle kakhulu. Ubule be-e-Yelapa ubukonda ngempela uma usukile olwandle. Azikho izimoto lapha. Luthon hlobo, izindlela zinkane, ngezinye izikhathi zenziwe ngamatshe, ngezinye izikhathi zingumlabati, futhi zivame ukugoba zidlule emagumeni. Ukufela kwendlela yokuhamba ngezinyawo, okukuvumela ukuba uhlangane ngempela nendawo okuyo. Uzobona izimbali ezinhle zikakaza ezindongeni zamatshe. Uzozwa abantu bendawo beksoksa futhi uhogele ukudla okumnandi okuvela emakishini angafandle. Impilo lapha ihamba kanchane, ngokuvumelana nelanga nemvelo. Wonke umuntu uhamba ngejubane lahe, futhi uvame, ukuma ukuze aksokse isikhathi eside. Uzobona abantu bendawo begibele izinyati na mahashi efete izimpahla. Izinyati nezimoto ezinchane ezinamasondo amane izona zindlela ezinloko zokuhamba. Umsindo wezinselo zezinyati emigwakweni amache uichulo elimnandi nelingafeli, njengengoma endala yabantu. Umzana ufihliwe latini eliwukinsi, futhi izindlu zihlangana fakati kwezihlahla na mache amahulu. Ngezinye izikhathi, uzobona iguana elihulu lizifudumeza elangeni eduze, noma izinyoni ezinemibala zindiza fezulu. Akukho mungchele ochachile fakati komzana nehlati. Uba ingshenye yemvelo, abantu bendawo baya ihloni fakakulu imvelo, bahlala nemvelo, inje eduze kwayo. Ukungabi khona kwemigwako kushinsha yonke into, ukuti abantu bahlangana kanjani. Ukuti bahlela kanjani usuku lwabo, ukuti bakuluma kanjani. Loku kudala umpakakati okinile lafo abantu bethembela komunye nomunye. Jengemizana ya sendulo, impilo lapha ilula, kodwa igchwele injabulo. Kumayelana no kukushumana na bantu, nemvelo, kanye nesikati samanje. Lendawo ikufundisa okubaluleke ngempela empilweni. Ngeke ukwazi ukukukonda ngokugchwele uze ukuhlalele. Isiki se-e-Yelapa sizolala enhliziweni yako isikati esidengemuva kokuhamba kwako jengo kuhlokoma komfefumulo. E-Yelapa yaziwa nangabantu besifazane abadaisa amakeke, ama pie ladies. Suku zonke laba besifazane bahamba ogwini lolwandle, pefete obasikidi ba makeke amasha, afekwe haya, afekwe ngothando, nanga marisifi abo eliyimfihlo. Kusukela kukakukunati kuya kushokoleti, kusukela kukeilime kuya kumbila. Ikeke ngalinye likshoksa indaba yalo. Jengoba upumule ogwini lolwandle, uzozwa ubizo lwabo olumnandi. Ikeke. Chishe ilona oluhle kakhulu ozoluzwa usuku lonke. Bazokunikeza uchezu olukulu epuletini lefefa, nemfoloko. Bamukela ukeshi Kuphela. Kulula njengo kuthola umdaisi wa makinati agazingiwe piazza navona. Lawa makeke aketeke ngempela. Alula, afekwe haya, futhi agwele uthando. Chishe avela kumarisifi adluliselwe ezizukulwaneni ngezizukulwane ogogo babo. Kufana nekeke likagogo kodwangafan si kwelanga la eMexico. Ukudla uchezu lwekeke ogwini lolwandle lwase e-Yelapa. Unesihlabati fakati kwezinzwane zako, kuinto engasoze yalibaleka. Kuingshenye yomfefumulo wendawo, jengo kudla wa isikilimu ngosuku olushisayo. Kodwa kuyona njento emnandi, kuingshenye yesiko. Izizukulwane za besifazane zifeke futhi zathengisa lawa makeke. Kuibizinisi elinchane, elizimele futhi liingshenye balulekile yesiko lendawo. Isibonelo esihle sokuhweba mgwakweni. Ama pie ladies adumen jengezimperforma nemifula e-Yelapa. Bai sifane kiselo sangempela sale ndawo. Ngeke usho ukuti uvakashele e-Yelapa ngafandle kokunambitha amakeke abo. Loku kulangana okunchene, okufudumele yiko okwenza lendawo iketeke kangaka. Okwangempela no kuikiniso. Ezweni eligdwele izinkampani ezinkulu nokumaketha, lapha usengathola okuikiniso. Njengendawo yokubake ya kudala. Ukunambitheka kwa sekaya, amaresifi ya kudala, nezinyawo esihlabatini. Izinto ezinhle kakhulu empilweni zivame ukubalula. Jengo kudla okuphekwe haya noma ingshosho yangempela nomuntu ongamazi. Ngako ufika e-Yelapa, kiniseka ukuti ubeka ama pie ladies. Nambitha elilodwa, mlawumbe na mabili, akuyona nje idizethi, ukunambitheka okuikiniso kwa e-Yelapa. Uchezu olunchane lwe-Ipharadesi. E-Yelapa yaziwa nga makosikazi ayo amanzi, futhi kunesizathu esihle, kuna makosikazi amabili amakulu amanzi wonke umuntu akuluma ngawo. Ikosikazi lokukala lamanzi kulula ukulifinyelela lisuka edolobaneni. Kungukuhamba okufushane endleleni yakiwe, udlule mahaya amahle na sezingadini. Ngemuva kwe mizuzu ishumi nanhlanu, uzozwa msindo wa manzi.
jikela ekoneni, bese uthola ikosikazi lamanzi elihle elithela echibini lemvelo elinamanzi ahlanzekile. Kuindawo edumile yokubukuda no kufumula. Futhi kukona indawo yokudlela enkane eduze. Ukuze ukwazi ukudla okunchane ngemuva kokubukuda okukabulayo. Ngensha yobule bayo nukufinyeleleka okulula. Izivakashi eziningi zihlala lapha bese zibuyela emuva. Kodwauma ufuna uhambo lwangempela. Kukona ikosikazi lamanzi lesibili, elihulu kakhulu futhi elinzima ukulifinyelela. Ukuhamba ngezinyawo ukuya ekosikazini lamanzi, lesibili kutata chishe amahora amabili futhi kuindlela enzima kakhulu ekuisa ekujuleni kwehlathi. Kufaneleka kulabo abatanda inselele. Uzozela imifula, ukufuke amaguma, futhi uhambe fakati kwemvelo engathintwanga. Ukuhamba ngezinyawo kungesona isichi sako esikinile. Ngezinye izikati ungakwazi ukukasha imbongolo kuze ikusize endleleni. Futhi umvuzo. Ikosikazi lamanzi elihulu, elikude elithela echibini lemvelo elihulu. Lifihlakele kakhulu, lawumbe ungaba nguwe wedwa lapho. Uzozizwa njengomloli wangempela njengo Indiana Jones ethola umlaba olahlekile. Ukubukuda ngafansi kwekosikazi lamanzi, fakati kwehlathi lase Mexico, kuyinto engasoze yalibaleka. Kulanzekile kwa sendle, futhi kuyamangalisa ngempela. Ukuhamba ngezinyawo e-Yelapa akukona nje ukufinyelela endaweni, kumayelana no kujabulela uhambo. Imvelo yabavuza labo abenza umzamo. Jenge chanoli elimnandi la sichili ngemuva kokuhamba isikati eside. Noma ngabe ukethauko okula noma okuinsele, kokubili kuzokunika izinkumbulo ongasoze wazikohlwa. Amakosikazi amanzi ainhlizio e-Yelapa. Ahlanzekile, amahle, futhi afanele wonke umzamo. Uhambo olumangalisayo lukulindele, konke loku kukulindele lapha, woza uzotola. Siyakwamukela, lapha e-Yelapa, ubumnandi abugchini emlabeni, buyankona semanzini. Amanzi azungeze e-Yelapa enzalendawo iketheke ngempela. Itheku lilungele ukubukuda no kububukuda ngemask. Amanzi azolile, achwebe kakhulu, futhi agjwele impilo. Ungakasha izintogwini noma uzenezako. Bati sonke sisesikebeni esisodwa, kodwa lapha, sonke singshenye yohambo olufanayo. Zama ukubukuda uye macheni amahulu aseduze nogu. Lapo, ungabukuda fakati kwezinlanzi eziningi ezinemibala, jengomdanso ongafansi kwa manzi. Kuna zinlanzi ezibizwa gay sergeant, e-angelfish, ngisho ne pufferfish. Kufana ne aquarium enkulu, kodwa lapha konke kungokokobo, Ipharadesi langempela ngafansi kwa manzi. Imisebe yalanga ikanya emanzini, ikanisa umlaba ongafansi kwa manzi. Uzozizwa sengati upufa, uchwila ekutuleni okunganikezwa imvelo Kuphela. Ungachita amahora ubukuda futhi ubuka izinhlanzi. E-Yelapa isifundisa ukwehlisa ijubane, sikululeke, futhi sijabulele isikati ngasinye, sengati isikati sima, njengase Italian dolce far niente. Ufuna olunye uhlobo lokuzijabulisa, kasha ikayak bese uhlola itheku. Ungathola amabishi aflekile, jenge playa Isabel. Ukugwedla ikayak emanzini aluhlaza okwesibakabaka, ngezintaba ezinkulu ngemuva, kuinto engasoze yalibaleka, jengomdwebo womchuli. Uzobona umzana ngendlela ensha, chishe njengomlaba, omusha ongauhlola. E-Yelapa inikeza amathuba amaningi okuchwila emvelweni. Emlabeni na semanzini kuningi okumele ukwenze, ukuhamba izintaba ukubukuda ngemask, ukugwedla ikayak. Anisibo nje abavakashi, niba yingshenye yohambo, kungumuzwa ofelele othinta inhlizio no mzimba wako. Futhi iloko okwenza e-Yelapa iketheke kangaka, kuindawo eksoksa izindaba. Ubuyela ekhaya, ngeke uhambe na loko okubonile Kuphela, kodwa na loko okuzwile. Uzoba yingshenye yale ndawo, njengabangane, abadala. Abafinde bahlangana, lona umlingo wa e-Yelapa okweha, pel, wanomela. Ubona indawo enle kanjena, ungase uzibuze, e-Yelapa ikwazile kanjani ukuhlala injena. Impendulo ilele endleleni ekethekile yokuba nomlaba. Kubizwa ngokuthi uhlelo lwe ejido, lapho umlaba ungowabo bonke. Abantu basebenzisa umlaba ndawonye futhi bankuman ndawonye ukuthi balenze kanjani kangchono dolobhana. Ukuze bavikele lendawo ekethekile bankuma ukungawahi amahotela amahulu. Ngalendlela, e-Yelapa ingahula ngesivinini sayo futhi ikinisekise ukuti wonke umuntu wenza kahle. Lesi isibonelo esihle sokuthi ukusebenzisana kwawo wonke umuntu kwaka umfakati okinile. Ngensha ya loku, wonke umuntu usizana futhi ake umfakati wangempela. Ngalendlela wonke umuntu usebenzisana futhi ake umfakati okinile. Omakelwane lapha babona nje abantu obazio, bafana nomdeni. Dawonye bachabanga, dawonye basebenza, futhi bayahatalelana. Impilo yasemzaneni ingeyabo bonke, ingaho wonke umuntu ehlanganyela. Akumangalisi ini loko. Ukuze uyazi ngempela e-Yelapa, udinga ukukonda lendlela yokuba nomlaba, okuye jido.
Ikiniso lokuti aziko izimoto lapha, ukuti ihlati lihlangana nolwandlenko, nokuti leli dolobhana lihlukile kangaka, konke kunezizatu zako. Umlaba unokuningi okufanele ukufunde kulendawo. e-Yelapa ayona nje indawo yezivakashi, ingumfakati ofilayo onomlando omningi. Yingaho indawo eheteke kangaka. Yingaho lendawo isateke kangaka. Uma ulithandile leli video ungaholwa ukutanda nokubalisa. Futhi ungaholwa ukushaya insimbi ukuze ungafutelwa ama video amasha. Kuze kube ngokuzayo uhambo olujabulisayo. Ngisho no hambo oluhle kakhulu luyafela, kanjalo ke nase e-Yelapa. Futhi indlela yokubuyela emuva, bangane bami, iinlekelele ngokwayo. Amatekisi amanzi anesimiso esinkunyiwe, uma uputelwa isikebhe sokubchina, usengozini yokubambeka ubusuku bonke. Futhi leyo akuyona indaba yenziwe, kungaba inkinga inkulu. Ukulinda isikebhe sokubchina ogwini kuisikati esiketekile. Ilangalia shona lipende isibakapaka sibesegolide. Wonke umuntu ubutana nezikwama zake. Kuno kudabuka okunchane ngokuti uyahamba, kodwa futhi no kubonga okuningi. Ubeka umzana ihlati, ichweba, bese uzama ukukumbula yonke imininingwane. Kufana nesitombe esihlala enhliziweni yako. Isikebhe shiafika. Ukungena esikebeni kuinhlekelele ngokwayo. Kufana no kungena emkunjini wezigebengu za solwandle, Kuphela kunkono kakhulu. Uhambo lo kubuyela emuva luyakala, lugchwele izinkumbulo no kutolakala okusha. Sizwa sengati sitata inchenye e-Yelapa nathi. Njengoba e-Yelapa inyamalala kanchane kude, sikumbula konke esikuzwile. Kuinhlanganisela yokulangazelela no kubonga. Sihambe ezindleleni ezingakathintwa elathini. Sabuka izimpofoma ezimangalisayo, sajabulela amaheke amnandi. Futhi sabukuda emanzini akwebile. Futhi shabona ukuti ukutula kwa kuiho kanye eskudingayo. Kufana nenkomishi yobisi olufudumele ngafambi kokulala. Lafo umuka we Puerto Vallarta uvela futhi, umlaba osizungezile uyapfila. Kufana no kubuyela ehaya ngemuva kwe holiday elide. Ngemuva kwempilo elula e-Yelapa, sizwa ushinsho lwesivinini. Kungumahluko fakati kokutula komzana no kushesha kwe doloba. Sele esikebeni sinezinyawe zinamache, kodwa ngezinglizio ezivulekile ezigchwele injabulo. Kufana no kubuya ohambweni olungo komoya, uhambo olungchwele lwangempela. Sibuyele emlabeni wanamuhla, kodwa asifani. Kufana no kukala okusha ngendlela encha yokubeka impilo. Sizwa sengati sitwele ukutula kwe e-Yelapa nathi, jengesi hlakala senhlanhlangezinsuku ezimatasa. Futhi, bangane, leo yinkumbulo engchono kakhulu ongai tata nawe. Aiko imagnethi yesikandisi ingalingana nayo. e-Yelapa akulona nje iholide, kodwa uhambo lwangempela. Isikumbuza ukuti izinto ezimnandi zihlala ziseduze, kumele sizifune nje. Ngezinye izikati ukuze uthole izindawo ezinhle kakhulu, kufanele uzihandle kanchane. Uhambo abantu, imvelo, konke e-Yelapa kukwenza kube yinto ongeke uyihohlwe. Ingenye yalezo zindaba ozofuna ukuzikshosha kaninginingi jengomdobi omdala eksoksa izindaba zake za solwandle. Yindawo ezohlala enhliziweni yako kuze kube fakade. Futhi ingaho ngenza konke loku, ukutola izindawo ezinjengalezi nokwabelana ngazo nani. Ngiethemba ukuti kuzokukhuthaza ukuti ukwale uhambo lwako, njengoba nami ngenze. Kodwa leo yindaba eyodwa nje. Ngineziningi ezinye. Ngiethemba ukuti uzohamba nami kulowo na lowo. Balisa kulesi steshi bese ujoina umfakati wethu. Ngalendlela, singahamba ndawonye. Jengo muntu obalisile uzotola okukuketwe okuketekile. Izikefu ezingemuva kwesigchawu. Ngisho na madili aketekile ohambo. Lena indlela yami okukubonga ngokuba inchenye yalo mfakati. Okumele ukwenze nje ukuchindezela inkinobo yokubalisa. Futhi kiniseka ukuti uchindezela nensimbi ukuze ungafutelwa inoma izifi izinto ezinsha. Ngoba uhambo olulandelayo selukalile. Uhambo lwako lukala ngokuchofoza. Asihambe ndawonye. Asihlole umhlaba ndawonye.